Sanibonani ke. Ngiyathemba ukuba nonke niyaphila emakhaya. Igama lami ke mina ngingumthuli ngwakwaButhelezi. Namhlanje ngizokwenza isethulo esiyisipesheli lesi sethulo se-OER DH sakwa SADiLaR. Ake sibone ukuthi namhlanje ngizobe ngikhuluma ngani. Namhlanje ngikhuluma ngohlelo lwesiZulu olukwazi ukuthi lingene kwisizindalazi liwole amagama angaphezulu kwayizinkulungwane eziyishumi. Ngikhuluma ngohlelo olwenza lowo msebenzi namhlanje. Kanti-ke uma udinga lolu hlelo ungazama ukusebenzisa lesi sixhumanisi ukuze ukwazi ukuthi ulithole lolu hlelo lesiqoqela lwazi engikhuluma ngalo-ke namhlanje. Ake sibheke amathumbu ohlelo sibone ukuthi uhlelo lubumbeke kanjani, sibone nanokuthi lusebenza kanjani. Ingxenye yamathumbu ohlelo okubalekile-ke lapha ukuthi lolu hlelo linamathumbu amade impela, kepha-ke ngithathe nje izingxenyana ezimbalwa emathunjini alo uhlelo ukuze ngikwazi ukukhuluma kancane ngaleyo ngxenyana leyo engiyikhethileyo yamathumbu ohlelo. Sobuka nje okubalekile kulamathumbu ohlelo uTikinter osetshenzisiwe la. Lapha-ke uTikinter usetshenziselwe ukubumba inkundla yohlelo ukuze umuntu osebenzisa uhlelo akwazi ukuthi uhlelo alisebenzise kahle. Enye ingxenyana ebalekile, insizanhlelo ebalekile lapha emathunjini ohlelo i-Beautiful Soup. I-Beautiful Soup yona ekwazi ukuthi ifunde amagama noma icubungule amagama lawa alotshwa ngumlobi enkundleni ohlelo, iphinde icubungule lamagama lawa atholakala emakhasini akhethiweyo okuyilapho uhlelo oluwola khona amagama esiZulu. Enye insizanhlelo ebalekile la, insizanhlelo uRequest. Lapha-ke uRequest yiwo owenza uhlelo ukuba lukwazi ukuthi lungene emakhasini kwisizindalwazi, emakhasini akhethiweyo kwisizindalwazi, uhlelo lukwazi ukuthi liwole lawo magama lawo adingakalayo. Enye ingxenye yohlelo ile ingxenye yamathumbu ohlelo ebalekile le. Kulezi ngxenye sithola isixhumanisi la, isixhumanisi sephephandaba, sekhasi lephephandaba iBayede, kanye futhi nesixhumanisi sephephandaba lekhasi lelanga. Le enye ingxenye ebalekile yohlelo ngoba phela uhlelo lungena kula makhasi womabili lawa kwisizindalwazi ebese-ke liwola lawo magama lawo angaphezulu noma acishe abe izinkulungwane ezingamashumi zamagama. Ake sibone-ke inkundla yohlelo umhuqa phansi. Manje-ke sibona ubuso lohlelo, sibone ukuthi lisebenza kanjani, lubukeka kanjani, nanokuthi lisetshenziswa kanjani. Okubalekile-ke la, lesi sikhadlana lesi esimhlophe la, ilapho khona umuntu eloba khona igama alifunayo, noma-ke igama leli ukuze uhlelo lukhiqize imibhalo. Igama kudinga ukuba kulotshwe igama lapha kulesi sikhadlana lesi esimhloshana. Uma kulotshwa igama lapha-ke kuhle ukuthi kulotshwe igama eliyisixhumanisi lesiZulu, igama okuyilona lisetshenziswa kakhulu esiZulwini. Uma kukhiqizwa amagama kuhle ukuthi kulotshwe igama elikanjalo la kulesi sikhadlana esimhlophe. Umuntu umsebenzisi wohlelo ube eseciphiza nansi-ke inkinobho ukuze uhlelo lukwazi ukuthi lingene, luhoqazele, lingene kwisizindalwazi, liwole leyo mbhalo leyo noma lawo magama leyo esiZulu. Uma-ke le nkinobho isicishiziwe ngaphansi nje kwemizuzwana emine noma ngaphansi kwemizuzwana eyisihlanu, uhlelo-ke lube lisikhiqiza amagama esiZulu ayizinkulungwane eziyishumi. Siyabonga.